deputy principal ubaba uZwide uNdwande uMkhatshwa ngibingelele othisha bonke besikole saseMaqhinga ngibingelele kubaba uSihlalo obhekele abazali isikole kwigoverning board baba Somkhanda babugumbi ngiyathobeka baba ngibingelele bonke abazali abakhona ngithobeke kakhulu lapha kobaba uShandu nobaba uMadondo nonke ngiyathobeka kakhulu kunina ngibingelele nakubaba umseshi uXaba Shwabadi ngiyanibingelela nonke ngibingelele artist lakithi lasenhlongwana uSkhumba STS ngiyabingelela kakhulu Dubazana Mwelase ngibingelele abantwana bonke besikole ngisho ngazulinya ngithi sanibonani niyaphila kodwa ngiyathokoza kakhulu maniphila ngiyajabula masihlangene kanjena okuzokhomba ukuthi baba uMntungwa imvelaphi yethu ayilahlekile niyakwazi ukukhomba indlela kubantwana ukuthi bangasuke empandeni zabo isikole ngeke sishintshe umbala wethu ukuthi ozelwe wabamnyama bese shintshe bamhlophe kepha isikole sizoba ukhezo sizoba indlela yokuphila nekusasa lomfundi wonke okungaguqula ukuthi uzalwa kuphi uyini uyogcina eyini ngoba wazi ukuthi usukapi usukazi ukuthi uyapi inkulumo yami namhlanje ngicela sishayele ihlombe kakhulu isikole saseMaqhinga chayana Maqhinga mhlambe makufunda kwezinye indawo omunye usuke ecabanga ukuthi uyoshintsha ibala lakhe afane nomlungu kanti soze uyohlala umnyama njalo yikho ngibongela Maqhinga ukuba enze usuku olunjengalolu leBhinca Day engibona izingane zamantombazane zihlobe kahle kangaka ngibone izingane zethu zabafana zamabhungu kangaka zisoshe kamnandi ngobujongo bakithi ngithi angisho ukuthi ngaze ngawuthanda umfutho engiwubuka nowenza lapha eMaqhinga namhlanje abantwana besikole nenza nigida ingoma kamnandi kanjena konke lokho kuyangijabulisa ukuthi nihlele empandeni kukhona enikubuka kobhuti kukhona enikubuka kobaba ngicela nizishayele nihlombe ithi indaba lomfutho uyangithinta njengoba nabafundi besikole ukuthi ngabe lomfutho makiwe emaklasini ukhona yini na ngabe lomfutho ukhona yini na ngiyodumala bangabe usho kuqala uthi ukhona kanti awunawo ngoba imiphumela ilapha nokuthi ama results akho athini mase kubhalwa 1 waba nomfana ngisizeni ukuthi nami ngake ngawumfana umsangano ngiyawazi namanje uphuma ngusekhona cela ungilalele mfana wami lo mfutho wokufunda ngifisa ukuthi emaklasini enu phambi kothisha benu nibe nawo ngoba mawubuka lo thisha phambi kwakho noma ungambona engathi akalutho kangakanani kodwa ngicela ukukutshela namhlanje ukuthi umsebenzi wakhe wawuqeda wawenza wawufeza wahlala edeskini wabekezela washawa waba yinto yonke okwakhe uhlangana nakho makuphela inyanga unoma kwashuleka ukumhlonipha wena uzibona uyibhoqolo kangakanani uthi ubukisa ngaye kwezinye izingane phambi kwazo akusholo utho lokho oweswele emqondweni nolambile noyisichaka engqondweni wena uthisha uhlangana nakho okumfanele ngesikhathi sakho ngizothi kini siyanithanda manigida siyanithanda manenza kahle zonke inhlobo zemidlalo nidlala ibhola nenzani kodwa ngeke sinithande maningenzi kahle ngokufunda emaklasini ngoba lokho kuyosho ukuthi siyanibulala angifuni engqondweni yakho ucabanga ukuthi uyofika nini iBhinca Day ngifuna uthi ayifike iBhinca Day kodwa ububonakala umsebenzi wami esikoleni ngoba ikusasa lakho lonke lilele kulesikole leso hamba kancane kiso
mhlambe uhambe ngathi uphelezela abanye awunalo iphupho awunayo ipurpose ukuthi mina njoba ngize emaqhinga ngivuka ekseni zonke izinsuku ngizokwenzani ngifunani la noma ikhono lingakhona lokugida nokudansa nokudlala ibhola nokwenzani kodwa ikhono eleswele incwadi liyizeleze ngoba isizathu ngizwa ngikhuluma kanje uzothi lo baba uthini ukuthi ngikubonile wena ukakuboni ukuthi ngikwaziyo mina wena ukakwazi usabona kusemnandi ngoba wena unikezwe imali yeuniform nayo ingekho umzali akhetha ukulala engadlile ngenxa yakho wena usanikezwe imali yokukhela ekseni esikoleni wena usanikezwa konke uyakucela cabanga ukuthi lokho okucelayo nofunzwa khona nonikezwa khona uyobuyisela ngani emuva umzali wakho ngabe uyojabula yini na ngelinye ilanga ngawe msuphazamisa abantwana abanephupho akungabe wena esikoleni ophehla udlame akungabi wena esikoleni obonakala ugqame phambili ngokungenzi kahle noma ngokungahloniphi ezinye izingane noma ngokulwisana nothisha noma nokulisona ngabanye abantwana kodwa yiba phambili ngezifundo zakho shayana ihlombe ngoba inhloso ezelwe esikoleni wonke umuntu uzokwenzani wonke umuntu osesikoleni uzokwenzani konke kuyalandela konke kuza ngemuva konke kuyalandela siyawathanda amakhono kodwa ngeke sithande abantwana bethu makubuke imiphumela befeyila bengenzi kahle sesihambile thina zasishaya izinto nje ubusibona nje ngeke sinixoxele konke uyobona ukuthi kuhle mawubuka usomnandi ubuke ubani kodwa wazi ukuthi ngidlulephi futhi wena ngeke udlule la ngidlule khona fundani nizimisele ngoba noma ngathi uthemba igoli ngicela ukukutshela ukuthi igoli alisekho igoli labo brand utobona begqokwa awubazi abanye babo ukuthi basuke bethathwephi awubazi ukuthi basuke betholakala ngani uyangizwa ufuna uba ileso sisulu nawe uzophila impilo ongayihlelanga uzophila impilo okungesiyo ucabanga ukuthi kumnandi mawubona abantu ababuye egoli begqoke kahle umbuza wazi ukuthi lokho abafihle ngakho umzimba bakuthathephi bengizothi noma ngabe usubone ngathi isikole asinamsebenzi walutho ehlisa umoya wakho namhlanje zalwa kwabusha iba nenye ingqondo yokuthi angikhande ikusasa lami labantu bezobebizwa ngamaphara nabo babona ubathimisela amathe na uzibona ungcono kunabo ngicela ukukutshela ukuthi mangabe ungasifuni isikole wena ogcwalisa ama-application okuba yiphara nawe ubheke khona mawungasifuni isikole nawe njengoba ungasifuni isikole nawe ubheke kiyo le ndlela yokungagezi nawe ubheke kiyo le ndlela yokudla kodustbin nawe ubheke kiyo le ndlela yokulala ezintabeni mangabe isikole awusifuni ngizonincenga abantu abami ukuthi namhlanje nonke abantwana bamantombazane abantwana babafana uthando lwabazali balibonisa ngani njengoba benithumela esikoleni ukuthi nibe ikusasa lezi zinto sibuke ngathi awufuni kini kwenu wena umsebenzi wakho ufuneka ushintshele ikhaya labo makhelwane babuka behlala endlini zama-child zakunani othi bangcono nawe uyoshintsha kini nathi salishintsha elemakithi ngoba sasinenhloso asiphikanga nabangani esasibabona benza abakuthandayo ngoba benobhuti benoyise mina wami ubaba washeshwa washona ngo-1990 mina ubhuti mina ekhaya ubhuti anginayo konke kwakukuthi noma ngizalwe ehlanzeni engqonyaneni ngifuna ukwenza umehluko mina ukuthi unumber 4 nokhomsile abazalanga ubala bangakhaleli isikhathi sabo bangakhaleli uthando lwabo ngami kodwa kube nento abayikhomba ngelinye ilanga engizothi nawe iba nesikhwele iba nentshisekelo iba nogqozi ukuthi mina njengoba ngizelwe kabani kwabani ngizoba yinto mina emkhazana olunde emaqhinga kuphi embanga yiya mina ngizoba wutho mina khona ngikuhlosile mina ngami akwenziwa ngamlingo akwenziwa ngamuthi kodwa kungaphakathi kuwe kuhamba nenhlonipho ngoba mangabuke wasala enhlonipheni ngicela ukukutshela ukuthi ulimele noma ungagida kakhulu behlule bonke le kodwa mawungahloniphi kuyizeleze noma ungadlala kakhulu ibhola noma ungadansa ukwenzani uzundize emoyeni kodwa mangabe ingekho inhlonipho konke lokho akusho lutho
nihlala nikhala nibuka ibhola nithi why coach imbeka ngaphandle usibanibani kwi-Orlando Pirates, why kubani ku-Sundowns ubani edliwa yibhenki. Kukhona okungahambi kahle, ibhola uyalidlala kodwa akalaleli noma icoach yakhe. 1-2 ungangibambi ngophondo kuzaster, ngiyakwazi uDJ uyophupha nekhono lakho, uyohlala nekhono lakho mawungakwazi ukuhlonipha. Uzothi wena ugabe ngento othi uyenza kakhulu okuhlula abanye, kodwa mayingahambi lenhlonipho, ingaphelezelwa inhlonipho, angeke kwenzeke lutho ngani zami. Ngiyanitshela, benginicela ubudala bubaleke, lobuntombi nalobunsizwa uzobufica nje, ngeke bukushiye. Hlala esikoleni wenza okufanele, siyeza isikhathi, ngoba uyogcina wenza izinto ongayithandi, ongayihlelanga. Uyoba mawuyintombazane uyoba usisa oqome engafuni, ngoba yingenxa yesimo. Uswele ama-cosmetics, awunazo into zokugeza, awunazo into zokugqoka, uthanda ukuba muhle. Kuze uthole lezo zinto kufanele wenze okungekho. Nawe mfana wami ngithi angikutshela ukuthi namhlanje mangabe ubalekela isikole, mawuza kuthiwa khona izinkabi, ubambelo la yini, uzokhipha igazi ngaphambi kokuthi ugqoke uBrentwood, uzobulala abantu ngaphambi kokuthi ube mhle, ngoba umsebenzi uzowutholaphi? Awusekho eGoli umsebenzi, naseThekwini awukho umsebenzi. Kodwa ufuna abantu ababekezelayo kuphi esikoleni. Nawe makukhona lapho uthi ungathi akhona umsebenzi, unesicucu ohamba usiphethe njengengane, uthi nakho kwami akasekho umuntu ohamba nje ethi umaketha ehamba ngezandla engaphethe lutho. Zonke indawo zifuna ama-CV, uphethe nesandleni. Niyangizwa ukuthi ngithini? Mawungangizwa, mawungangizwanga, mawungabezwanga abanye abakhulume phambi kwami, kuyishwa lokho, kuyibhadi lakini lokho. Ngiyanicela ngelinye ilanga lolikhumbula lo liyasuka ukuthi wakwafika lo yababa abantu somnandi esikoleni, wangitshela ususenkingeni, sekukude emuva kukude phambili. Ngizonitshela ukuthi namhlanje esikoleni inhloso yakho na yini, nenzani, nizokwenzani lana. Bengicela ke ngani zami, abazali la niphuma khona kuyisibusiso ukubahlonipha, othisha abaphambi kwenu kuyisibusiso ukubahlonipha. Nabazali abakhona ngiyabacela bangavuni ingane. Ingane mayifuna mayibekela okuthile, bheka uthi nawe wawamncane uwaqonde ngisho amanga engane. Okunye ngizokusho encwadi engizwe ifundwa usho abadelana ingiphatha kabi ukuthi ngabe la esikoleni nani ngibe nenkinga yokulwa. Njengamanje ngibuhlungu, kunenkinga ngapha kwesinye sezikole eMahlanzeni. Inkinga yakho isifike kubazali. Njengamanje ngikhuluma, hayi ukuthi ngikhuluma into edlule, ngikhuluma into eyenzeka manje. Kumiye ukufunda kwesinye sezikole ngapha kwaNongoma ngendaba yezingane, ngendaba zenu. Bengizonicela ukuthi konke lokho akume, akusindawo yokulwa le. Mawubona ukuthi unamandla amakhulu, ikhona impi ekhokhelwayo yana esibhakeleni, emaqhinga akukhona esibhakeleni. Hamba la uye le esibhakeleni, uye kokarati, uye kuphi, uyoveza amandla. Hayi la esikoleni, ngoba ngeke uthole lutho. Ayikho i-award mina ngeke ngayithola, noma ngeke ngayibona kuthiwa umuntu lo ushaya abantu esikoleni, nansi i-award esikuhlonipha ngayo. Ngeke uyithole leyo award, kodwa oyoyithola uyofika la kungafanele ufike khona, ukhulele emhlabathini njengezambane. Njoba sinilana nonke nibalulekile kubazali, nonke niyathandwa, sonke siyanithanda. Bengicela ukuthi nenze kahle esikoleni, nenza kahle ngomeni, yenzani kahle nasesikoleni. Ninekhona lisimanga, ngibona izinto ezinzima kabi lana, ngisukuma nje indlela enigida ngayo umfutho wenu. Lo mfutho ngiyawucela ukuthi nasemaklasini encwadini awube khona. Ngisho nibuye esikoleni umuntu akabhekane nezincwadi zakhe, ngoba kuyikusasa lakhe lonke lelo. Mawuke walichitha lana walilahla, ngane yami ngikuzwela. Kunzima la emhlabeni, kufuneka umuntu ohloniphayo obekezelayo. Ngale kwalokho khohlwa nami nje
nginibhekile la ngila kukhona engizokwenza kukhona engikubonile kodwa ngiyayifuna iprofile yomuntu sangilibonile ikhono unjani engqondweni wenza kahle yini na niyangithembisa ngani zami bantwana basemaqeni nikhona niyangithembisa ukuthi nizofunda ngilindele odokotela ngilindele obani ngilindele yonke into noma ngabe uqhubeka ngomculo kodwa nakhona kufunakala isikole ngoba mawusayinisa icontract ongayiqondi singena enkingeni eziningi ngabe ngokungaqondi ukuthi icontract yini so kubekwe amaphepha la phambi kwakho before wasayina ufanele uwaqonde ngoba mangabe ungawaqondi uyazibopha wena usayina into wrong ungena enkingeni kuthiwa wena wasayina 20 years 10 years uyohlala khona noma ungasafuni ngikutshela ngalezi zinto ezishaye thina ngiyanithanda niyezwa nibahle niyezwa kodwa ngiyojabula mangizwe ngempumela yini emihle ngifisa nonke uNkulunkulu angene enhlizweni zenu niphumelele nibe nomfutho nifunda nibe nomfutho nibhala wonke umuntu mayezofika kuma exam aqonde ukuthi uyobenzani kuphi azi ukuthi ekhaya ukhishelweni usiwephi akusindawo yokuzodlala le indawo ibalekile wafeyila la esikoleni ukuhluleka ukufunda usufeyila impilo yakho yonke labo babo babukayo nalabo mama babukayo ofisa ukufana nabo awusoze wafika khona ngoba uhluleke usesesikoleni bengizothi ke hambani ngendlela okuyiyo niqonda umhlaba uyesabeka uyahlonishwa ngoba ngale kwalokho uzuba lutho kunzima kulula kodwa kudinga wazi uqonde uhloniphe ubuka abaphambili ubuka sebephumelele zibekele umuntu ophambi kwakho zibekele irole model ofuna ukufana naye wakamakhelwane sondele eduze kwakho umbuzo ukuthi wenza ngani lensizwa yakamakhelwane oyibone ngathi yenza kahle nakho konke buza ke ukuthi yenze njani iyokutshela ukuthi ngeke ngahlonipha umhlaba nawe kube nabantu abaphilayo abaqotho ozama ukubukela kubona ngoba mawungenayo umuntu obukela kuyena empilweni awuzufika la uyakhona uhamba nomoya abayale abayoganga uphinde uthola abanye abayale abayoganga ulandele bona ungene ejele udonsa iminyaka sekuphelile njalo ngawe ningizwile abantu abami ngabhala ingoma ngathi ngaphenduka usitolo gijima eGoli makufika umuntu ovakashile kwakuthunywa mina kuthiwa ngiyothenga udrink kuthiwa ngiyothenga ibhiya angifisi nina niwele kuleso simo mina engadlula kusona angifisi ukwazi ukulala phansi kombhede engathi ukhenika imoto ngoba umbhede usukungenawo umsebenzi uzofuna amatoho mawungasebenzi ulala phansi kombhede ubizwa ngembabala mawungafuna ukufunda uzodlula kulezo zinto ukhenike ulale phansi kombhede njalo makufika umuntu ovakashile endlini kuthunywa wena usitolo gijima la endlini angifuni nifike lapho niyangizwa angisile ukuzodlala la ngizonitshela amaqiniso nami ngidlule kiwo lapho nina ngingafuni ukuthi nidlule khona la ngishayeke khona ngingafuni nishayeke khona yaqhubeka ingoma yathi bantu abami ngifuna nifunde nihlale ema-office esitulweni esijikayo nishaya umoya uma-aircon kube mnandi ningafani nami-ke ngizosho ukuthi nina emaqhinga ningafani nathi abazali mhlambe bayasaba ukunitshela impilo abadlule kuyona enzima namanje abayiphilayo bezama ukuthi nilale ndlini kodwa wena uzodlala esikoleni kodwa wena kubiza umzali ngama-report amabi ukuthi wena uyalwa esikoleni ukuthi wena ufuna ukufunda ukuthi wena ufika late ukuthi wena awenzi kahle uNkulunkulu anibusise niyezwa nizwile uNkulunkulu anibusise niyezwa Othi haleluya bathukuthele ngiyababona awusalazi ukuthi akekho ofana naye nithukuthele ngathukuthele mfana wami mina bengikhuluma nawe ngekuncenga ngikubonisa impilo ungalwi ntombazane yami
Angilwi nani ngiyanithanda nizwile ngiyanithanda nonke niyezwa ukuthi nje ningenzele kahle empilweni ngelinye ilanga uyohlangana nami eplaza mhlawumbe ubonge engakutshela khona okwamanje ngeke kuzwe khona lentuthu nedimoni elisakuhlasele kodwa ke lizosuka solikhulekela nawe uzikhulekele ngiyabonga uNkulunkulu abusise nikuzwini